Commanders, morning. Kuma-commander-ke kuhlezi ku-morning. Nansi i-update ekhona ephumile kuyisolezwe namhlanje. Ngizothatha isikhashana ngoba ngifuna ukufunda konke ngoba eminye imibuzo asikwazi ukuyiphendula. Isihloko sakhona sithi i-MK izolifaka kabusha icala elihoxisile. Siyabona-ke lokhu kutrenda la izinto ey'bhedayo ukuthi ngathi i-MK ayiyazi into ibiyenza. Okay, isolezwe lishe kanje. I-MK ithi izobuye ilifake kabusha icala eliphikisa imiphumelo yokhetho elihoxise ngoLwesithathu. Ithe ukuhoxisa kwayo icala akufanele kuthathwe ngokuthi ayinabo ubufakazi bokuthi ukhetho lwangoMeyi kwalwemukelekile. Le nhlangano ihoxise icala ebilifaka enkantolo yozokhetho lapho ibifuna khona ukuthi kuqalwe phansi ukhetho. I-MK i-MK ayiyemukeli imiphumelo yokhetho njengoba ithi kunezigidi zamavoti ayo angazange balwe. Okhulumela i-MK uMnumzane Nhlamulo Ndlela uthe bakhethe ukuhoxisa icala emva kokuthola ubufakazi obusha bokukhwatshaniswa kwamavoti. Kusho uMnumzane Nhlamulo. Abameli bethu baseluleke ngokuthi kunemidanti okufanele ilandelwe ukuze sikwazi ukwethula lobufakazi obusha enkantolo. Abameli baseluleke ngokuthi kufanele sifake isicelo esisha ukuze sizokwazi ukwethula ubufakazi. Ngifuna ukugcizelela ukuthi ukuhoxisa kwethu icala akusho ukuthi asinabo ubufakazi balezi zinsolo esizenzile. Sizofaka isicelo esisha maduze ukuze kuzophenywa izinsolo. UNdlela uthe ubufakazi obusha bufakazela lokhu ababelokhu bekusho ukuthi ukhetho kwalemukelekile. Ochwepheshe esixoxa nabo bayaqhubeka nokuthola ubufakazi obusha bokukhwabaniswa kwamavoti. Ingakho sikhethe ukufaka isicelo esisha ngoba besingafuni ukuthi ubufakazi obusha buchithwe. I-MK ingelinye lamaqembu afike kwezakala okhethweni ngaloMeyi njengoba yalala isithathu kuzwelonke yathola izihlalo ezingu-58 ePhalamende. KwaZulu-Natal iyona i-MK yahamba phambili ngezihlalo ezingu-37 nokho ayisiphethe isifundazwe njengoba izihlalo zayo zinganele ukuthi ibuse ngokuzimela. Yize i-MK yahlula wonke amaqembu ebengenele ukhetho kokuqala yaphinde yahlula namaqembu amadala afana ne-IFP ne-EFF. Ubuholi be-MK abunelisekile ngemiphumela njengoba bekholelwa ukuthi balunqoba ukhetho. Emva kokhetho i-MK yafaka isikhalo ifuna kumiswe ukukhishwa kwemiphumela yokhetho. UNdlela uthe namanje kusabadida ukuthi yini eyenza ukuthi inhlangano eyengamele ukhetho u-IEC iphuthumise ukumenyezelwa kwemiphumela yokhetho. Ukukhipha kwabo imiphumela ngokusheshsha kwaphula amalungelo abantu ababevotile okhethweni. Njengengxenye yokukhombisa ukungayemukeli imiphumela yokhetho, amalungu e-MK azange aye ePhalamende ngesikhathi kufungiswa amanye amalungu ePhalamende. Nokho agcina eyile ukuyofungiswa ngesonto elendlule. I-IEC ne-DA bayasiphikisa isicelo se-MK. Bakhala ngokuthi i-MK ayinabo ubufakazi bezinsolo zokuthi kwakhwatshaniswa amavoti. Commander, morning. Bengithi angiyilethe le update ngizoyi-forwarda emagruphini asedumbe wonke. Ngiyabonga kakhulu commanders.